Nalona obenza ethi ngenzela ubani, bumenzelelani bani, wakwangenzelani mina. Ngoba ziningi izinto esizenze sithi senzela abantu siziphakamisa amagama abantu ungakaze umenzele lutho uNkulunkulu. Uke wabuza usecantsheni kwamenzelani uNkulunkulu? Mbuze, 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 ngibuze kakhulu. Thanda usuke wamenzelani nje uNkulunkulu? Thanda ngoba u-anti usumenzele kangaka usuwenzela u-anti omdala wazwenzela no-anti ophakathi uNkulunkulu akakamenzeli lutho. Lutho nje pho. uNkulunkulu akamenzeli lutho. Khona uthe kuyazwela ke lapha kusho. Mina ngimele uNkulunkulu phela la. Akumele lento othanda ukuthi ngisho. uNkulunkulu usumama noma sikwamenzelani? Yazi mina abantu akaze bamenzele lutho uNkulunkulu. Maya uNkulunkulu ngathi uyolahla ngisho yonikela. Uza isefe ethi ujabula zinsi bekho bafana yoje fahla ukube khona ingoma ethi awuphinde futhi uthi falala phinde futhi uthi falala ufaka amasente akanandaba kodwa lana uyabona ukuthi kuyakhalwa kudingakala ukuthi kube nomnike uyafala uyalahla into engathinti inhliziyo yakhe uNkulunkulu wa sacrifice ngempilo yakhe wena uma wenzela uNkulunkulu wenze ngathi uyalahla kuthinte kulutho nje.